Siyakuthokozela ukukhuluma nawe kwi-channel kaMakoPastor, i-channel enyofleki. Sicela nje ukubalulekile nokufanele ukulayikha, ukusubscribe kwi-channel. Kanti okunye ungakwenza yilokhu ukuthi ube member. Uma uyimember umuntu osuke enenhliziyo enhle, umuntu osuke ubafisela abanye abantu okuhle, umuntu osuke unayo intshisekelo yokucontribute at least imali engango-R9 njalo ngenyanga noma ngaphezulu, depending ukuthi ufuna ukunikela ngamalini. Ikhona account number ongayithatha uyisebenzise uma ukuthi umuntu onaluthando lokupha, hayi ngoba unemali, ngoba akunikela abantu abanemali, but unikela abantu abanothando lokupha, abantu abanethando lokunikela. So siyacela ukuthi uma unaluthando lokunikela unganikela. Inamba yami isense kuphela ukungifonela, ungangi-WhatsApp. Futhi uma ungayena nje umlandeli le-channel nami ungayithathi please. Ngifonele ngo-9 5 ntambama sibheke udaba olukabhekizwane. Bhekizwane ukuthi morning pastor uphupha isigcoko esingcolile. Isigqoko uthi isigcoko kukho abanye bathi isigcoko, abanye bathi isigqoko. A hat, it's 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 a hat, yeah. Isigqoko. Isigqoko kungaba ikepisi, isigqoko kungaba i-hat, ngaba ikotoyi, abanye bathi it's a bucket hat, abanye bangathi it can be any hat, yabo. So asibheke la ukuthi number 1, uma kuphi isigqoko sithatha njengophawu lubi uma singcolile, ngoba lokho kusho ibhadi nesikhathi esinzima esinosize empilweni. Number 2, futhi kuyenzeka ukuphi isigqoko kube uphawu esithatha njengolubi uma singcolile, ngabe liveze ukuthi udinga ukugezwa amathunzi nezigadlo ezikungcolisile njengamanje, noma ke isidalwa sakho sikwembethe asihlambulukile, kufanele usukume usihlambulule, yabo. 3, kungenzeka futhi ngesikhathi uphupha isigqoko kube uphawu lokumasingcolile osuke seliveza ukuthi wena kahle kahle udinga ukuphenduka lokusindiswa, ulahle umqondo ongcolile futhi ogcwele ububi nenzondo namagqubu nako konke ububi. Kwabase-Efesu 6:17, namukele futhi isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi laNkulunkulu. Kanti kuyenzeka futhi uma 4, uma uphupha isigqoko sithathe ngophawu lubi uma singcolile, ngoba lusho ukuthi wena umuntu okude nevangeli, futhi kusamele wamukele insindiso uphinde wenziwe musha, noma wenziwe kabusha, wenziwe musha umqondo wakho. 1 kwabaseThesalonika 5:8, kepha thina singabemini masiqonde sifake isivikelo sesifuba sokholwa nesothando, isigqoko sibe yithemba lokusindiswa. Number 5, kungenzeka kodwa uthola ukuthi ngesikhathi uphupha isigqoko uphawu lubi uma singcolile lusho nje umonakalo esithunzini sakho. Lowo monakalo uzobe sekululaza emkhakheni wakho ngenxa yemicabango emibi nengalungile ongagcine uyiphimisa wena, bese bonakala lesithunzi onaso wena emkhakheni wakho. Indlela abakubuka ngayo, imicabango yakho abantu bengayithakaseli, imibono yakho abantu bengayithakaseli, imivo, izimvo zakho noma uvo lwakho abantu bengathuzeli ngoba lowubi. 6, kuyenzeka futhi uma ubuka into eyisigqoko kube uphawu esithathe njengolubi uma singcolile, ingabe luchaza ukuthi zilungiselele wena izikhathi ezinzima ezizofika emkhakheni wakho ngenxa yokwehluleka ukucabanga nokuthatha izinqumo ezifanele. Siyabonga. uNkulunkulu akakulonde-ke kubusise besiphendula ubheko kwazwane. Inamba yami isenze kuphela ukungifonela kusuka ngo-9 ekuseni nga 5 ntambama. Ungangi-WhatsApp nangebhadi nangephutha, ungaceli futhi kungi-WhatsApp, futhi ungaceli ukuthi ngikuphendule ngoba wena usumbhale WhatsApp, it doesn't work kanjalo, ngizokubloka. Kuleka